Lokhu kwenzeka nje isikhungo sezokubala iStats SA izolo sidedele umbiko othi umnotho wakulelizwe ukhule ngo-0.4 esigamini sesibili sonyaka u-2024. Kanti ezohwebo ngezinye zezinto okubikwa ukuthi zibe nomthelela kulokhu kukhula. Umengameli uRamaphosa uthi lelizwe lizobheka ezinye izindlela zokukhulisa umnotho. We will be looking at new sectors of our economy. For instance, we'll also look at things like electric vehicle sector, renewable energy, green hydrogen, and energy storage. Esinye sesivumelwano umnyango wezokuhlaliswa kwabantu osicikicini neChina sifaka phakathi indlela yokwakha. INingizimu Afrika ithi ifuna ukuncela okuthize ezweni laseChina kulomkhakha. One of the critical areas that myself and my counterpart has agreed on is on alternative building technologies that we could be able to utilize as part of us building better communities in South Africa. Njengoba iNingizimu Afrika ingelinye lamazwe akhiqiza kakhulu inyama ebomvu, kuyake kube nezinselele uma izindawo ezithize kuleli zihlaselwa isifo samatele. Njengoba amazwe lelizwe ahweba nawo awabe esayamukela inyama evela kuleli. China has agreed that if there's foot and mouth disease in Limpopo, it won't affect our ability to export beef from Northwest, from Free State, from Mpumalanga, from any other part of the country. IChina ike yabhekana nezinselele zogesi eminyakeni engama-20 edlule. Ungqongqoshe wezamandla nogesi uthi iNingizimu Afrika isinayo yonke ingqalasizinda yogesi efana neyeChina. What we have to come to learn from them is how you are able to make it smarter so that the system operator as Eskom is able to have an aerial view, a bird's eye view of what's happening across the country.